elimhlophe ezela ngaphambili. Okuningi baku-ashitela sikwenze emva kwalo mthandazo. Ilalele kahle lamazwi nangumlayezo ophuthumayo bese siyathandaza. Ngiyacela makhona isalukazi esidala singasakwazi ukuma sihlale phansi sizofunda abaseKolose chapter number 3. Sifunde from verse 1 simi kanje. From verse 1 kuma 10. Okunye sokukhuluma emva kwalo mthandazo. Angabikho umuntu ngicela nabangaphandle abantwana bakhona bangene ngaphakathi. Ngiyabacela bangene ngaphakathi. Nilalele kahle bazalwane. Uma siqeda ngiyacela ngobingelela kamuva. Asiqeda ngazi kuzokwenzakalani kodwa okuningi sokwenza namuva. Sithandaze. Ngiyacela angabikho umuntu ozodelela le nkulumo kaSomandla. Umlayezo ovela enkosini. Kolose chapter number 3 verse 1 to 10. Umeje uzofunda kunjengoba kunjalo. Ngiyacela usisi bami nami nikumamike ake niwayeke okwamanje. Masiqeda siyathandaza. Masibuye emthandazweni sengiyokukhuluma lokho engikubhalile makungenzeka. Funda sisi. Baba siyabonga nanti izwi lakho. Lilungele Nkosi ukufundisa, umyalo, ukuqondisa, ukuhuza. Lokho Nkosi uzokhuluma kithi abenjalo. Nivusiwe ekufeni kanye noKristu. Ngakho-ke bhekisani izinhliziyo zenu ezintweni zasezulwini lapho uKristu ekhona ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Izinhliziyo zenu azinake izinto zasezulwini, zinganaki izinto zalapha emhlabeni. Senafa ukuphila kwenu kulumbaniswe noKristu kwase kuthukuzwa kuNkulunkulu. Mhla uKristu eseqhamuka yena kuphila kwenu niyobonakala naye, nihlanganyele naye ebukhosini bakhe. Ngakho-ke kuhle nibulale izinkanuko zomhlaba emalungwini enu. Ningabe nisabuso ubufebe nobunuku nokuhuheka nokukhanuka nokuhaha okungahlukene nokukhonza izithixo, ngoba lezi zinto izona ezibanga ukuba umvelinqangi ehlisele ulaka lwakhe kulabo abangamlaleli. Nani-ke nake nahamba kanjalo lapho empilweni sabuswa izinkanuko. Kepha manje ziqhuthululeni zonke lezi zinto. Ulaka nokuthukuthela nobubi nokuthuka nokukhuluma izinto eziyichilo. Ningaqambelani amanga ngoba senilahle impilo yenu enanikade niyiphila kuqala
sifile ngephambeko zethu kodwa usenzile Baba wethu amandla sesikhala siseduzane nawe namhlanje Thank you.
Salam. Salam. Yesu wenza umsebenzi wakho. Moyingcwele wenza umsebenzi wakho. Ngeke mafethu umlunge nehlale kumngayena. Angazi kanjani ukuthi angisho ukuthi usuku oluhlukile lolu. Nami bantu abancane vala namehlo siyathanda. Uma record ikshisa salary. Into ngazoyithatha apha into yokudla. Kodwa ithi hamba ngethembe ungesabe. Athi uyabuza unkosikazi asodlani uthi uNkulunkulu uyazi. Sifunde namhlanje ukuthandaza. Sifunde ukwesaba uNkulunkulu. Namhlanje kuthi anginithandazele emadoda kaNkulunkulu, kuthi angithikithi thina madoda kaNkulunkulu esimile. Ake sime manje sibe amadoda kaNkulunkulu sithatha imessage from God. Mhlawumbe ake siphume entweni noma ngabe yini esenza sihlale singasikhathi kaNkulunkulu. Namhlanje siyanquma ukuthi soba nesikhathi manje sikaNkulunkulu, hayi ukudlala. Asikalibali ma kunezinto zama-social bar, kodwa silibale entweni zasezulwini namhlanje. Namhlanje siyanquma bafowethu ukuthi siyohlala emahhovisi, siyofunda amabhayibheli, siye emthandazweni manje. Asezoba naso isikhathi samandiya kwithelevishini. Indoda eshumayelayo manje ayiphume mandiyeni. Khala basaya sibraya siyaphuma ma-TV, siyaphuma ma-television, siyaphuma ma-WhatsApp. Isikhathi eside uhlezi ku-WhatsApp and you call yourself a man of God. Mthandazo uzobuzwa kithi, fasting and prayer izobuzwa kithi. Mawufuna ukwazi ngomthandazo uzobuza kithi, fasting and prayer. Sihlale 2 hours emandiyeni, kodwa singahlala 2 hours emthandazo. Now is the time. Mabuza uNkulunkulu uzothwala kithi. Ngathi ngifuna amadoda anqumayo. Athemzini yethu i-protection yasemzini wethu izoba umthandazo. Akuzothandaza omama, kuzothandaza thina. Glory to God. Akho ma uzothandaza manje, uzothandaza thina. Imbiso izwa thina iseza.
namhlanje funa sithandaze lento ingasehlundo manje wasesithandaze singazi ukuthi kufanele kuthandaze kuthiweni namhlanje funa kube yithini esifundisa abantu ngomthandazo kodwa Nkosi uJesu lento beyingehlele emadodeni lento engiyibona komama begijima behlaba enyunga behlangana beba leyinkonzo Nkosi lo moya bongeke ungene la thina njengamadoda namhlanje siba amadoda Nkosi sibe zinhloko singathi ngamavesi kodwa sihambe ngenkambo sikhulume ivasi weNkulunkulu bese siyalenza wena wenza imanga nemangaliso uthi makwenzeka imangaliso sifakazele nempilo yethu shukaraba zikanda namhlanje ukuthi angisho Nkosi ngithi kodwa nemadoda Nkosi bokuyehlisele lento kuwo athi mayephuma la athi mayengena emakhaya ayeshokane uNkulunkulu sibonge ngisho ukudla thina kuvela kuwena siyabongisa izingane zethu ishintshe lento namhlanje ukuthi angisho njalo kuthina bafethu ngiyathandaza amabishop namhlanje lemfihlakalo akayehlelela kwethi ngoma kuyiyo lento mfowethu oyizwayo ingcono usala soyiyeka mfowethu ubenga indoda yehla amafinyile ebusweni ingazi nokuthi kwenzekeni yehla ikhali inyembezi kwehle yonke into ingazi yenze iphukuze phansi ihlulu wena nje akasife akasihlulu uNkulunkulu namhlanje ngiyacela madoda kaNkulunkulu akesehlulwe namhlanje ngicela umuntu ozosehlula namhlanje mpostoli ngithi ngizocela umuntu ozohlula amadoda mayesahlulwa thina isho ukuthi ibandla safe imfihlakalo sasingasicwecwe sizazi ukuthi sobishop sizazi ukuthi singabapostoli sizazi singabafundisi engaziwa lethu umuntu umfundisi wakuJesu kuphela sibizwa nje thina emamsondweni kuthiwa wesibanibani nasesonto nangangikulo ngangibizwa ngegama ngamfunda uNkulunkulu bafethu asike sikhumulele iqoko namhlanje ayithi sikhumulele iqoko ngiyacela siyamoya ingcwele manje ngifuna sikhumulele iqoko izosiza Inkosi mathi sikhumulele iqoko asikhunyule bafethu ayikhunyule asikhunyule bafethu zeright sibizwa ngazo kodwa inhliziyo yethu ayivumi sibe yingane sibalekele ekhaya ethiwa singamadoda Shukapa
Asilule izandla zethu phezu kwababa. Cela baba onesisu esiqhubile. Ucele isicelo umngcele. Bafethu ngakhohlwa. Ngibani phambi izandla kumfowethu. No, baba. Baba uyamkholwa uJesu. Uyakholwa. Ngicela umzali ozongiboneka iwashi. Noma ungangibukela ukuthi isikhathi sini lapho. Kwathu 11 kwathu kuthi by 11 o'clock lo baba uzobe ufuna etoilet. Abiye ngaphandle. Emva kwesikhathi akuyeki nje. Nesizwe akudleki futhi. Uyathanda ukudla kodwa. Baba ngoba ngifuna siyehlukanise kahle lento. Uze uhambe nemessage ekuphelele. Uzwe ngami noma uzwe ngoJesu. Indaba uthi uzosinda. Ubethwela ngenxa yethu noma ngenxa kaJesu. Thank you. Ngenxa kabani? Ngenxa kabani? Usho ukuthi lo baba uzosinda ngenxa kabani? kaJesu. Yeah. Mawethu. Ngicela ungibhekele isikhathi. Isafuna ukuxoxa nobaba ukuthi angenzele lo musa. Ngoba ngesikhathi edala lo baba noma ngangikhona kodwa uyena owayedala. Yeah. Uyabona. Ngifuna ukumcela ubaba ukuthi lo baba isibonakaliso sakhe sokusinda kwakhe kulokufa kumphethe uzobe ukuthi ahambe manje emva kwale mizuzu aye toilet. Uma ese toilet uzodla kube sokusinda kwakhe. Makhohlwa baba uJesu. Ibalana ngibaba. The power of the Holy Ghost. Jesu ngesikhathi sihlabelela sasithi kahlulwa lutho Jesu Senior Apostle ngicela uze ngapha sizobuka baba enza umsebenzi. Hey bafethu ngithuswa yilokho baba wami yamazwi ma ngicela ungibhekele isikhathi
lesi sikhathi sakhe ubaba so 15 minutes kahle kahle masiqala nje siyasiqeda in 15 minutes yeah ngifuna masisiqala ubuka isikhathi kuzoba u15 minutes ewashing ubaba usoze uzoqala ukusebenza ngalesikhathi sesiyaqala ke bese ke ubaba eqale baliwash Tell Pamsa zakho mama. Pamsa zakho zombili. Ibandla bafethu. Akithi thina siyakholwa. Ngithi sikholwa uJesu. Njengoba aphilisa nawe. Abanye bakhishwe ebhedlela. Naye uNkulunkulu angamsiza baba. Hathi anga uzomsiza. Siyapho. Mama Bishop. Futhi ngiyacela mqotho kaNkulunkulu ube lapha nawe baba. Ash. Sisasebenza manje ash lapha. Banana. Siyabonga baba uThongcwele. Siyabonga baba unamandla. Lithi izwi lakho Nkosi wabiza. Yes. Abafundi bakho. Yes, Lord. Wabanikeza amandla. Yes, Jesus. Ekubanikezeni amandla uthe Nkosi bazophilisa izifo zonke. Yeah. Nokugula konke. Yes, Jesus. Siyasaba baba Hotel University uthe siyasaba ngoba Nkosi usikezile kunya siyakhuluma lokhu kufa kwangena Nkosi namadlebe uyabona uYesu njengoba kwangena la nje Nkosi uYesu Yes, namhlanje wena kufa sikhuluma nawe ngoba uyazi wena wangena kuphi futhi wangena kanjani la wangena khona sifuna uphume futhi khona ngegama lika Jesu waseNazaretha siyakubalela ke manje isikhathi ekufanele unyakaze ngaso la Baba uNcwele siyabonga kakhulu ukuthi amandla akho awalinganiseki. Yes Lord. Unamandla. Yes, Lord. Unamandla. Yes, Jesus. Unamandla. Yes, Father. Unamandla. Yes, Jesus. Wena demoni namhlanje in the name of Jesus Christ we are valelisa. You are coming out in the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Uyatumiseka. Yes, Lord. Uyadumiseka. Yes, Jesus. Uyababazeka. Umuhle. Webethu kulunga. Amandla wonke akuwe. Uyinkosi yamakhosi. Inyanga enkulu. Igama lakho nguJesu waseNazaretha. Dabula ke moyingcwele. Khazimulisa uJesu ngegama lika Jesu waseNazaretha. Thank you Lord. Sevele wasithela. Yabona izibuzo. Isikhathi ma. Lesi esiqale ngaso. Sifuna 15 minutes. Kodwa ukalele sesiqala ukuthakaza ngaso. Bekusikhathi. Ba.
They go 9 minutes to 11. Balani go 15 minutes from there. Kashulwa
umhlabele sohlabele sithi sikhonza uNkulunkulu wesimanga. Our God is a God of miracles. Bafethu ngani ngolesika 1 minute. Wama nobani baba? Osake baba. Namhlanje wena moya obula uyagoduka namhlanje ubuyela kuyihlo in the name of Jesus. 1 minute okusalele, 1 minute okusalele, 1 minute okusalele. You are coming out. Uyaphuma la kulo mzimba manje usalelwe iminute elodwa. Jesus, usalelwe iminute elodwa. Ukuthi wangena kanjani sifune kwazi, ukuthi uzokwenzana sifune kwazi, kodwa sikwazi okunye ukuthi uyaphuma namhlanje. Penduleni-ke bafethu akhiphe lento namhlanje. Penduleni hamba manje akekho umuntu ongavela ungene kumuntu omkhombisisa isu ngamamisa etoilet. Hey bafethu uNkulunkulu wenu mkhulu. One, two, three, four, five. Siyafika 10 usela. Thank you. 6, 7, 8. Sempodla kokugcina. Sempodla kokugcina. Ubalo wahlala inkomo. Wahlala inkomo. Simanga
concentrate bafethu phuma. Shaya tasibonge. Atose niyajabula. Ngithi baba ube u15 minutes. Uba uSpia. Baba uSpia ube u15 minutes. Ngithi baba bayisifuna ukuyaphi manje. Right bafethu uJesu sekhona. Ngingakhona. Size mposto izolo mposto ungahamba ngoba ngifuna ukubonga izolo uMongcwele ukhuluma isimanga mpostoli nganoma ngawe ethi singayithanda imali nyangizwa sikhathele yona uyazi ukuthi impostoli wena silingwe uqala la uMongcwele enza umsebenzi omkhulu esekuba nendoda evelayo mayivela le ndoda bese kuthiwa makiwa kuyona kufanele kwenziwe njani ubatheni kodwa kwenze bani bese kuthamuka indoda izoncika ngegama likaJesu kube sengathi konke eyenzile ebafuni hey uJesu uyamangalisa ukwazi uJesu ukungena emntwini sibukele bafethu singaboni so engene emntwini exilonge umntwana akhiphe izinto ezikhona ngaphakathi siphume sambe umuntu esihamba isikhathi esingaka bafethu niyabona uNkulunkulu bafethu ukhona uyaphila futhi ke sihloniphe lakho sidumisa ukuya kwakhe esiphambanweni sibonge igazi lakho elenza umsebenzi opheleleyo sidumisa imivimbo owayitholayo usihlawulela siyabonga baba siyabonga Nkosi yamakhosi lithi izwi lakho wavuma ukuvuma okuhle phambi kwenkosi uPilato awuziphikanga ngoba wawazi umsebenzi okumele wenzile wokulanda impilo yethu emandleni obumnyama siyakudumisa Jesu siyakudumisa baba wethu ongcwele siyaliphakamisa igama lakho eliphezu kwamagama wonke siyabonga baba thatha udumo ngalomsebenzi omuhle owenze kule ndawo kulobu busuku usibonakalisa ukuthi uphakathi kwethu uyaphila uyinkosi wena othe lezi sibonakaliso ziyobalandela abakholwayo igama lakho wathi ngalo siyokhipha amadimoni wathi ngalo siyobeka izandla phezu kwabagulayo basinde noma benazifo zini siyabonga baba take your honor and glory Jesus
phezulu phakathi kwethu egameni likaJesu Kristu inkosi yamakhosi. Amen. Shari wakhulu Jesu bafethu zabo. Ngiyacela sigodukeni.